othi mawuhamba nokuphila nabo bacabanga ukuthi wadalwa ngibo. Empilweni kunabantu othi mawenza izinto uphila ukwehlela uhamba unemali unganamali bacabanga ukuthi unalokho nakho ngoba baseduze kwakho. Empilweni kunabantu abakubona ngokusthathu lesibona into njengesamba bacabanga ukuthi yingoma bona bakhweshile. Empilweni kunabantu abacabanga ukuthi njengoba msukile entondozi ngeza la kungenxa yabo kanti kungenxa yaNkulunkulu. Bayekele bakuthele ungaba mngani wami, ungaba msisi wami, ungaba mbhuti wami, but mina ngadalwa angizange ngithola kanye nawe. Ngadalwa ngindedwa. Haleluya. Mhlawumbe ungumngani wami usumthengela ne-KFC. Lalela sihlobo sami. Nami phila ungakefiki ne-KFC yakho. Yes. Yalela. Angivele ngivata, ngigqoka ongekho ngingakakwazi. Haleluya. Bayekela bakuthele. Vuma benze njani? Bayekele bahambe empilweni yakho, bayekele bakhwesh. Yes. Kahle kahle bomene ndawonye just because bekunabo. Yes. Bathi bongabo. Yeah. Ubucabanga ukuthi wena uphila nje kungenxa yakho, kanti uphile ungakabazi. They will go around talking about you. Yes. She is, he is. Tatanike kuze ushintshe okwabe kuNkulunkulu. uNkulunkulu akudala wakudalela wena angeke baze bakususe. Ungaba umsebenzi omuhle angeke benze njani? Ungaba umshado wakho omuhle angeke benze njani? Bayekele. Chiphise them. Zadalwa singazi ukuthi sidalwe. Kokuthi nechiphise them. Basezoyithela bayeke bayithele. Oh, yithi ukukhuluma lesiswati. Bayekele bahambe. You were there, but you don't know that you were there. Kunento ngikhuluvila ngiyabingelela phansi ngoze Bishop Makhulu ndilo ile ngoma yalo mama iyangithinta kahle ithi le ngoma noma ngabe ungakhona ukulala angakaqhamuka umasuku nesikwa noma mhlawumbe ne-KFC noma mhlawumbe whatsoever obuyidingile empilweni yakho ukuthi umasuku ufike waphanda uphila wafike wangeza something empilweni yakho. Sizona bazalwana kuthi mabesibadlela ake ngibonele bathi bona mina ngiyamadela akuhambe umuntu nento yakhe ayiphica hambe. Yazi ukuthi awushadiswa yini? It's just because wefika lo muntu aphethe something. So ubambeleze ukuthi
wahamba ngizawulapha. Wefika wakanda uphila ukudla. Maseka ufuna ukuhamba benze njani? Yeka. Yazisha. Lo shukela market. Lo shukela mabuya nzama. Shuka mama. Masekathi uyakushiya benze njani? Yeke. Uqala wena ufuna shuka mama uzibheke kunjani? Bawufunana nabo baba lokushiya 10 times. 10 times. Mhlawumbe